Sure, guys, we'll come back to speaker now. So, Sibuyile with the. No. Okay, let's go again. Sure, guys, we'll come back to speaker now. I'm your boy, I'm Teda DJ. So, today, Sibuyile in the music album review. So, a mix and reaction. So, since the album review from Ulizwi Oqala. So, this guy, I think, abantu abaningi sebemnothicile endabeni because be-accident efana nale yenzekile lapha e-Free State, I think 2 weeks ago, mhla ka-24 July. So kuba ne-accident benomalumventa bashonela kulo accident-ke. So after eseshonile bekelwe khona nje igama elikhulu livela ku-Twitter. So ngenze i-research nangommusic wakhe ngomkhumbula there's one song akayenzile, I think it was released 1 year ago benomalumventa. Ngayibona lo ngoma but ngizange ngimnothise yena. So until this week, because before eshone bekune-EP ezophuma ibizwa ngegama elihle. EP yakhe bisenziwe yonke into ne-roll out ibizophuma nje ngomhla ka-8 August. So ushone yena 2 weeks before kuphume i-EP yakhe, and I think bizomenzela attention i-reach endaweni enkulu. And this guy indlela akanethalent ngayo, isitayile sakhe is-different, like I was shocked ukuthi bengekho sign kuma-record label afana no-Universal, oSony, like ama-record label amakhulu, like abantu okuyibona kumele beseshe ithalente, because this guy uzobe muva noMalume, uBlack Diamond, like abantu abakuma-position laphana bayamazi igama lakhe bayalazi, nomusic u-different, unelane yakhe nje. So but angifuna ukukhuluma kakhulu, ngifuna sizwe umusic wakhe because i-EP yakhe iphumile nengoma ezo-6, igama elihle, I think special kakhulu. So I think ingoma engizoqala ngayo okuyini I think engithinte kakhulu, khona ingoma abayenzile ibizwa ngokuthi-ke Kuningi. So there's a song yamaRaza ephume last year ye-hip hop, Kuningi. So ngithe mangibona lo i-title ngicabanga leyana, but mase ngilalela like inkinga ziyafana, like ikhuluma ukuthi ziningi inkinga ekhona, but yona i-different. Lo mjida lona uyithathile wayenza i-version yakhe nge-style sakhe. So ihluke kakhulu into yakhe, but angifuna umkhulumela kakhulu. Flash guitars. Nkosi ngicela ungithethelele isono sami, siyasinda emahlombe ami, ngizama ukuguqula impilo yami. Kuningi Nkosi ngicela ungithethelele isono sami, siyasinda emahlombe ami, ngizama ukuguqula impilo yami. Kuningi Benzade boba ungokeletse bophelo ngibane, ungkhobule usente ba lere yabandibelete barthami jekete wethola. One thing I noticed le album angilalela indlela efuzwe ngayo, like umculo lakho isisuthu waseLesotho, nokuthi besayine umuntu ofana nayo kule record label labo, the whole thing entertainment. I'm not sure ukuthi yase South Africa noma yaseLesotho, but inabantu aba-hardcore like abaseLesotho abaningi, because even on this song the guy who featured lana Ubuntu band, like abantu abafluent kakhulu kwisisuthu, but bayibona ithalente lakhe bakwazi ukulibona engabonanga abantu base-South Africa. So yona into engiconfusayo, but le ngoma le inana ifuzwe ngathi yabo nanochichi basesontweni ngathi nezone part. I think ingoma nje special kakhulu le, i-creativity esebenzela yena ingakhulu. So I think yona ngoma nje mina outstanding, but ziningi ezinye ingoma ezimnandi. Iphile ayikho ingoma ozoyindlula uma kwayidlala, so abantu beyi-check out, but asisi ingoma elandile. Kunamagama amabili okwenza nokucabanga, amagama amabili. Wena uyiliphi kwamagama amabili okwenza nokucabanga, amagama amabili. Ngifuna amabili ngifake isandla ekhukhwini, nginika umama really, athenge noma yini, ngingenza noma yini, ngaya noma empini, ningangitest really. If umamela umusic amalumvethu ulalela umusic wakhe uzoyizwa i-influence akanaye, but into engithanda ngabo aba-sound the same, but uyayuzwa influence because uyarapha kwezinye ingoma, uyacula ne-production like I think instead besebenzisa isitayile esifanayo, but umusic wabo
like ama-voice abo nama-vocal ahluke kakhulu, so I think iyona lento engiyi-appreciate kakhulu yalo mjida. So le ngoma ibizwa ngowokuqala, so iyona first track kwi-EP and iyona into ezokuhlelela kahle ngalo mjida istori sakhe like igama lakhe, because uzama ucacisa lona igama lakhe nanokuthi-ke usebeke khona around isikhathi eside kwi-game, but abantu ithalente balinyaza. Lento ede ngisho like lo mjida supposed to be signed kuma-record label afana nabo-Sony like a-big, but akasayiniwe. Anyway, ngizondlula ngoma lezi song akayenzele ubaba wakhe. Yo, hayi that one ake sizwe. Flash guitars. So maybe ufana nami like ubaba wakhe asekho emhlabeni, I think this one izokuthinta, like izokuthinta kakhulu. Uma engakibono wami ubaba engajabula, uma engabona ndodana yakhe izamela ikhaya ukuthuthuka. Uma engakibono wami ubaba ngajabula, njengoba ngisebenza njalo engaziqhenya njalo uma engavuka kulela thuna. Uma engangibono wami ubaba engajabula, uma engabona ndodana yakhe izamela ikhaya ukuthuthuka. Uma engangibono wami ubaba engajabula, njengoba ngisebenza njalo engaziqhenya njalo uma engavuka kulela thuna. So I think this one iyachaza, ayidinge nokuchazwa kakhulu. Iyona ngoma nje kakhuluma la ukuthi isimo akade kusona la uyafisa ngathi babakhe bengamboni izinto akazenzela ekhaya lakhe. So that's why ngithi ngiyarelisa kuyona, because I think mina, not I think, my father passed away in 2021, so now I'm still kuleyo journey ukuzama ukubuilda something, so there's la ekhona maybe ubaba izoba proud. So that's why ngithi ingithinta kakhulu leyo. So yeah, enye ingoma lekumele unotice la kubaba wami, owami ubaba, iyona song title khona, but ake simuvile kwenye ingoma because ziningi ingoma ezimnandi la. So this one ifeature umjidi waseLesotho la wenza lo mculo wesintu uSaner. I hope igama lakhe ngipronounce right, because isuthu sami sangibaleka, because nami I have a parent, my mother is from Harrismith, so isuthu siyafika siphinde sibaleka, but uSarene. So mase-Harrismith there's a music abawudlalayo we-tradition, so I think this guy umuntu obig kulo music, but bamthathile bamfaka kuma-beats e-hip hop bayifluza kamnandi, and ingoma iphumile lakhe ikhuluma ngentombi ayibone ivakashile Lesotho, because bezwana vele neskimu sabantu ontatestano balumvenza lo mjida, so bekwabantu abamuva nabo. So I think wafika wabona intombi-ke ngale, but-ke angizomkhulumela ubhalele ingoma. Ubaba wakudinga izingaki, nginecebo khani yebo, ngifisa ukwazi ubaba wakudinga izingaki. Ngiyazifela ngawe, ngiyazifela ngawe, yebo. Mocha Joe Watabasawe, and on a ha, Marimbebe Qualuti, Mabalano, Talamba, Skasheba the schools, Missy Military will cry, Masadi was Sibi, Camona Lashi be the qua, Pasadi Valeso, Kama, Wajin, how come on Valley Rato, Levanata, Unaya, Wumata, Severa, Canis, Sevalela, Packing. Ngizoyivala la because lena izongivusela usinga kakhulu, izongikhumbuza kuma-roots amale eHarrismith eKhalanyoni yaso le. Ingoma nje ayishayelela lo mjida lo uSaner, right no, inzima kakhulu, but there is one song engizwile la I think emagqumeni
nayo inayo influence yesisuthu kakhulu but i-love song, so I think abantu abaningi bazorelate kuyona futhi ine-appeal e-commercial. Uma ngafika eredweni ngafike nje le ndebe edlale kakhulu, ake ngizothi isikhona. Oh yeah, ah, hey maqumene sohlangane maqumeni wekari, hey maqumene sohlangane maqumeni wekari. Lerato lenga le muterikeni ni luna le wola ekangele ya tsangwa. Mana ka topezeri nga kiriboni. Kibona wena fela. Lerato lenga le muterikeni ni luna le wola ekangele ya tsangwa. Mana ka topezeri nga kiriboni. Mana ka motla wa dipale sa tlhabula. Tundundi ka basala ke moya o tla le boya. Ke tlo tshwara jwalo ka So if gaba. maybe umjolo we-healthy like izinto ohamba kahle, sumtholile umuntu wakho ngathi ngasithi izinto naniseklishe naye, I think yona ngoma le ayizokuthinta kakhulu. So I know emagqumeni nale ngoma inosarena nayo, there's another guy othi ngibuye igama lakhe uthi ngizokwazi ulifunda, uPoka Air Borowa. Poka Air Borowa, yeah, I think uPoka Air Borowa, yeah. So igama bayenze nayo ingoma, so there's a last song ngizorate yona because of time, angazi ukuthi izokhatha nini the camera. So there's a song abhalele umama wakhe ibiza umama, so I think right now kule moment because i-funeral yakhe bingomhla ka-4 August, so I think umuntu osekupheni osazilile umama wakhe, so I hope uzoyithola ipiece la ekhona because umntana wakhe uzamile ukuthi ethathe igama le-family yakhe libe kule level, even though eshona isikhathi sakhe engakayi-reach lo goal lakhe, but I think ukwazile ukuba brave, babonisile abanye maybe aba-around khona eNandi ukuthi angayithatha lento izebiko because lo muntu besene-appealing ifika nako-Lesotho. So I think umntana wakhe i-journey yakhe ne-meaning empilo yakhe uyenzile, iphupho lakhe uliphushile even though engayi-reach-anga i-level yakhe, but no, yeah. So asuthi I hope all it is over right, but asizwe le ngoma ebhalelwe umama wakhe. Ah, welele, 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 ah. Iti yang bonge, iti yang bonge, mama. Iti yang bonge, mama. Ibonga uthando lungapheleli mama. Osiyambuza ugcinele mama. Ibonga uthando lungapheleli mama. Osiyambuza ugcinele mama. Ngoba ngilazi uthando dlulo luka mama, unconditional, ungithanda ngenatwa. Ngoba ngilazi uthando dlulo luka mama, unconditional, ingakho ngizibongela mama uyihero. Because message akayishow la ukuthi umama wakhe umthanda noma engenalutho, because abazali banalo i-tendency ukuthi abathandele abantwana okuyibona abantu bayaphumelela empilweni, but yena usho ukuthi ubaba wakhe umthanda noma engenalutho engenadwa. So I think i-support edithwe kumama wakhe ibibaluleke kakhulu. So kule ngoma, so kule EP ubhalele ingoma ubaba wakhe ongasekho, phinde kwabhalele ingoma uma wakhe enaka asekho manje, so that's why iba emotional kakhulu. So I think le ngoma nje dedication yakuma wakhe, like I hope uzophula la ekhona because I know intwana yakhe iphushile. So speaker nanje besifuna nje wenze i-respect kuLizwi. I think umusic wakhe buthophu kakhulu, even though abanye bethu bekwazi ukumaza seshonile emhlabeni, so akuyona into enhle, but umusic usekhona, umusic usaphila, EP iphumile. I think iyatholakala kuma-platform wonke, mina ngibone ku-YouTube Music, so la ngibone khona. So yeah, ikhona naku-Spotify, abantu bengamsupport mhlampe noma engasekho ibe khona leyo mali ezokhona ukuthi
yokufamily yakhe naku-record label odikuyona bephusha na the whole time. So nabo shout out to bona abantu ababhilivele kuyena, especially uMalume Venza because abona abantu bemuva nayo. Shout out to Black Diamond for le tribute song abayenzile, because if abayenzanga I don't think nami abele reaction ngiyenzile, because after beyenzile nami ngeke ngenze research yabo. So yeah, no, I think intwana iphushile, but yeah, gone too soon. RIP Paul.